Ukabona laba abasabazohamba, ukabona la mkhulu bathi mkhulu uyanibiza nonke, bese ngena ekamereni nimthole nahleka. Mina ke bathini babuthi angikho right. Siyakubona, isho lento ofuna ukuyisho manje uzothi Sengenza konke, nakhumbula khuluma ngathi khuluma man. Ngicela umoya wami. And uyazi ikasi ayikho lento yama oxygen, umoya wakhe yazini iBhayibheli balokhu balithi. Ngicela umoya wami. Mina nogogwena zange sishade. Singenaphi? Mina nogogwena azange sishade, so ngicela nje ngishona nimthengele inkomo. Simthengele inkomo, hluleka ukumthengela lana, ubhizi udla imali lana. Sikhumbuzo. Iwill kadaki le, iwill kadaki. White people white right there will thina sisho embhedeni sesihamba uzwa. Ikrasina yami ayinasitatara, Sikhumbuzo, ngimamele. Lesikade ngifile ukuhleka mina. Sikhumbuzo, ngibheke, ngiyahamba. Bese biza abantu angabazi athi Sengiyababona aboJoshua nabo mfaniseni, nyaza uthi mkhulu uthini zathi. Sendleleni. And umuntu basazoshona ukhuluma into eningazizwa. Uza amakhasethi ami kaBrook Benton uthi uBrook Benton, hey, khuluma manje mkhulu zathi. Angikho right, yo. Uza ana bese ngicabanga ukuthi ushonile, athule athule, nicabanga ukuthi ushonile bese ayathula, uze kuqala uno anto wena okhalaza, mbiza igama lakhe lamampela. Ah, Jeremiah, Jeremiah, uzathi ningirasela, ningangijahi, ningangijahi.